Usisi uyamazi? Cha ngiyamazi. Umazi ngandlela eziphi mhlambe? Waza kimi uthi ufuna ukuthwala kahle. Ngeke ngabaliselo nje ukuthi inkinga ekuthwaleni kunama risks involved ekuthwaleni. Ngeke ngamxwayisa ukuthi lalela ke sisi makuthi ufuna ukuthwala akunankinga. Ukuthwala ngithwala. Lo muntu ukunikeze i20,000 ethi wena after 3 weeks izinto zoba right and manje it's 8 months and uthi manje akalali lapha endlini le zinto zakho ziyarasa nango lo muthi wakho nyana bathi usuke ugreen lo muthi manje sewujika wabamnyama angazi yini lezo yifakela amaxoxo mani la wafakela. Angithi vele ngisingiyakubalisela ke bafu. Yingakho ngishoyo ukuthi there's a risk involved ekuthwaleni. Rich sisi una imali. Angina nix kopa tšhelete ya ka ene ha ke sa batla utlwa story sa hao una le ditori tse ngata it's been 8 months o destroyile life ya ka le bana ba ka umnikeze i20,000 yonke wathi 20,000 wena uzoba nemali after how long 3 weeks after 3 weeks manje sokunesikhathi esingakanani 8 months now. Moleni mandisibulisela lapho kuni nonke emakhaya lami igama ngingu-LAVAWS pronounce lovers inkumkane abandaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje sibhalele ngusisi lana usisi uthi unengxako nayo cela nje ukuthi iJozi Bioscope imncedise. Sisi wami kunjani? Ngiyaphila njani abutwaka? Ngiyaphila nami sisi wami. Mama bengisacela nje ukuthi uzintroduce ukuthi igama ubani usixelele nokuthi why namhlanje usibhalele siJozi Bioscope. Okay, ke nna palesa ne. Ke na le bothata butwaka ne. Hona le ntate o mong ke ngaka ne. Ntate o ne kile ka ba le problem ya mosebetsi ne. Ka lose mosebetsi. Wa understand. So tšhelete ene ke tshwere ka ya ho yena ke re ke kopa hore ke rwale. Wa understand. So ntate o mfile ntho e a nsotla ka tlung. Wa understand. E a nsotla ene o na itse ke tla thola tšhelete. Wa understand. Ka tšhelete ke mo fileng yona o itse o batla 20,000 20,000 yes ke isitse ile jwalo 20,000 wa understand ke isitse ile jwalo are e tla ba ngata in 3 weeks it will be more, I'll get more money what izoba ningi are tla ba ngata wa understand so nothing is happening in fact dintho tsa ka di a senyeha ho wes le kontlung ha o robale wa understand o mfile le ntho wa understand ineli green jwanong e qinne se changeile hona le bucket ka ntlung ena leng metsi ne ona nkenyeditse metsi a itse ke kenye something ka mo jwanong bucket ela e sa khona ho buleya ene ya shake wa understand ngathi kunento engaphakathi o ka ona le ntwe ka mo no umuntu omtela uthi wena lo muntu ngesivumelano sakhe because i-decision yakho ngeke ngikujaje futhi ngeke ngikublame ubeka isinqumo sakho sithathile umnikeze i20,000 yonke wathi wena uzoba nemali after how long 3 weeks after 3 weeks manje sokunesikhathi esingakanani 8 months now 8 months yonke yes 8 months now and leyo nto endlini ubhizi ufaceana nalezi zinto exactly so awusarubaleya like akulaleki manje mawuya kuyena bheka ufika umbuzo uthi hayibo phela naku sokuphele inyanga nezinyanga phezulu uyangiphika lo baba uthi mina like akare uma ke motho ke itletse umfile samfile ngisona I must accept that nabo uyitletse musimama ngiunderstand nabo uyitlele lapho kuyena bekumele lento obuyizele muthi iyenzakala ngithi wena bewuzele ukuthi ufuna imali exactly and ayenzakali leyo ayenza hali into ewu in fact now bophelo baka ubustakile even yeah and mawufuna leyo mali yakho back akasafuni asabatla hayi no umuntu omdala urongo kuloko uthe uhlala ngakuphi ngoba uthe sipake la udula kamo ngikalisa na singawalka kunani okay Mr Jones no we can go Mr Chima says let's go so you understand no umuntu omdala angimjudge umama abantu abadala because isinqumo sakhe yileyo nto yena bekayifuna yabo for yena ngoba wonke umuntu ukholelwa ezintweni ezi different mhlawumbe umama ngesingaye bekakholelwa kuloko ukuthi izinto zizomenzakalela even though ilife wena mama engenama shortcut ngiyacela ukuthi ngoba manje thina into sokumele siyenze njengamanje ufuna sikuncede ngayo mangi-understand ufuna ukucela le mali yakho back please ngicela imali yami azothatha lezi zinto azibeke lapha endlini ngoba asingisebenzeli kube zisebenzile kube asikho la isikhona njengamanje ngabe nikho no angi-understand because manje angithi khona nawe into oboyicelile and wakhupha imali yakho uthe kwenzele yona akekho fair mayingasakwenzeli leyo nto yabo so kuzomela kuzisele yona back imali yakho
because of nginabantwana and ngamcela lento le ngimtshela vele i-situation ukuthi injani. Manje lokhu bekuthiwa wenzeni ngako? Bekuthiwa Lokhu bekumele nje ngiloko ngifafaza lapha endlini uyabona ngiphuze. Manje angiyazi lento lena iloko iyajika nayo iyachange uyabona umbala usekho the same. awusekho the way uyithatha ngakhona. Yes. Ay guys, Angiza lana lokhu ngipha something else engasebenzi still. engasebenzi still. Hayi kodwa la engibona khona ukuthi ngathi kunobugulu ukuthi thizeni. Yilama makathi mawuthi wena bekumele kube yi3 weeks and manje sekuyi 8 months. Kula. Kona kuleli jarata. Oh. Hayi awuthi singene mama. Sibone ukuthi kwenzakalani. Mara uyasebenza nama ngabe into yakhe yasebenza why ingakusebenzeli manje wena? Kusho ukuthi mina ungiqolile ke. And uzikhuphe nemali engaka? 20,000 okukhona la. Ngithi mhlawumbe uhlala eroomini. Qoqo. Mara akekho fem umuntu omdala kulento eyenzile. Kodwa ngikucela mama akekho umuntu odlula uThixo. Yebo sawubona baba. Njani? Siyaphila kunjani? Siyaphila. Akhentati. Uyena? Uye. Siyaphila. Nganisiza ngani? Umuntu omdala siyaxolisa mina ngicela uphumele ngaphandle sengicapha ukuthi sime la ngasemnyango wakho. Inkinga yini ke? Bakithi ngesike ngikhulume nawe athi ngivalela Oh. Umuntu omdala une client or ubusy la ngaphakathi. Ngisabhizi nalo muntu la ngiphathi. Kunomuntu obusy ngayo. Bhuti. Nsiza bakithi. Usisi uyamazi. Cha ngiyamazi. Umazi ngandlela eziphi mhlambe? Wezela kumina ethi uzocela usizo ukuthi ngimsize ukuthi ngimkhanyisele indlela zakhe. Ngithi waza kimi uthi ufuna ukuthwala kahle kahle. Ngeke ngabaliselo nje ukuthi inkinga ekuthwaleni kunama risks involved ekuthwaleni. Ngeke ngamxwayisa ukuthi lalela ke sisi makuthi ufuna ukuthwala akunankinga. Ukuthwala ngithwala. Kodwa hlala wazi ke ukuthi vele chances are ukuthi iminyango ngizovuleka ukhanya uzokhanya. Yebo. Kodwa into ebhlungu ukuthi leso sithwala leso usuzohamba naso. Yebo. Uhambe naso vela ngithi. Uhambe naso. Yebo. And manje kunento eyenzakalayo benivumela ngesingawe uthe kuzoba after isikhathi esingakanani? ngamtshela ukuthi after 3 weeks into zakhona zizomvulela. Wena mama sokuyisikhathi esingakanani? Which is nini ngiqala ukuzana nini? Ba, buwa nethi. Kitlile morning ase last year. 3 weeks ikining. Sokuyikhathi edlulile ke manje. Sokunenyanga ezingakanani ngoba umama ungitshela ngeinyanga abo 8 months akangitsheli ngabo 3 weeks. Kanjani ngoba ngisiza wonke umuntu lo ozalayo. Wena ngithi sokunesikhathi esingakanani ngesingawo? Manje ngisho ukuthi vele ngisiza wonke umuntu ozalayo ekhaya. Futhi uyangi-understanda lo muntu ukunikeze i20,000 ethi wena after 3 weeks izinto zoba right and manje it's 8 months and uthi manje akalali lapha endlini le into zakho ziyarasa nango lo muthi wakho nyana bathi usuke ugreen lo muthi manje sewujika wabamnyama angazi yini lezo ifakela amaxoxo mani la wafakela. Angithi vele ngisingiyakubalisela ke bafu. Ngamcacisela usisi ukuthi mesithamezeza kimi ukuthi lalela ke sisi. Angithi angalo ukuthi ufuna ukukhanyisa indlela zakho. Yebo. Angithi. Yebo. Ngithi cha ngiyakuzwa nje. Futhi ngicela ukungisa lena le mina ngifuna ukwazi ukuthi 20,000 ikhushiwe wayinika ezi 20,000 ipi kuphi le impomola zakho phela. Isebenzile urich sisi unayo imali. Angina nix. Usisi uthi impilo yakhe seyivalekile more than the way bengakho. Ngakho ngishoyo ukuthi there's a risk involved ekuthwaleni. So i-risk yani futhi ngoba la wena kuna risk akunamali bekufuna bekuzelwe imali la. Webafu. Uyazi into angizazi futhi angizange ngacabanga nokuthwala nje nangemine eyi1. La ke ethi ngikutsheleke mina ke njengomuntu osebenza. Lalela bafu. Musungungena emlonyeni phela. Inkinga explain into engekho mina ngizela u3 weeks lana and i3 weeks idlulile 8 months manje. Sengifuna ukwazi ukuthi why kufika ku8 months ngoba kumele ngabe imali yangena ebhaketeni or ingena endlini or ingena emasofeni or ingena kuphi la ingena khona. Kulungileke makuthi kungani ke athatha u8 months kuza kanjani kulo 3 weeks ke makuthi wadlula lo 3 weeks angabuyanga. Awakwazi ubuye la. Ngibuye kangaki? Le ngiyithole nini? Kuze kuza kanjani ke sisi ukuthi uze. Sisi uyaqala ukufika la. Angiqali baba. Akunika lalela ke sisi angithi uze ngiyakutshela ukuthi vele ezosebenza after 3 weeks lokuzana leleni. Ngakutshela ngithi. Ngakutshela maso ngakutshela ukuthi vele makuthi ayisebenzi woza uphinde futhi ubuze kila kumina. Nje ngabuya. Ngalo ngilindile ngoba vele ngiloko ngimatasa na wonke umuntu lekhaya. Lo baba akaqiniso. Akanaqiniso. Okay bengicela imali yami. Uthathe lento zakho ke ngiyacela bhuti wami. Please ayingisebenzeli yonke lento le. Abantwana bamabalali lapha endlini. Please. Kodwa sesengingaqayisa ke ukuthi
Futhi wami wena ngathi okay kuzwe isilwanyana lapha endlini akuzanga mali and umama u-expect ukuthi kungena imali sokungena izilwanyana lapha ya. Kamxwayisa phela. Iphi imali futhi yona? Akanandaba nalomthwalo nale ingozi zakhona uthi yena akanankinga. Inkinga yena into oyifuna imali. Ukuthi kube nemali. Iphi le mali ke? Ingena nini? Iqala nini ungena imali? Oh lo 20,000 akekho la. Akekho la ekhaya. Uphi? Uphelile. Angithi usebenza ngabantu wena kushuthi khona nomuntu omsebenzile wambhatalisa 20,000. Wena uthwalisa ini webhuti? Yazi bakethi mina ke senangidida. Baba. Senangidida. Ngicela nje imali yami ngiyacela please. Angisafuni lutho. Angisafuni lutho lokunginike kona. Naloko kuyiselapha endlini. Alright. Uze uzokuthatha ungiphe imali yami kuphela. Bhuti omdala sifuna imali la thina selanga kunika. Okay asenze. Sicela nje imali siyiphumele. Okay. Sifuna imali leyo. Asenze ake senzeni into ebelulake. Ukuthi vele nginika imali yakho nginike yonke iphelele. Please. Wena bhuti imali Mana phela ngisakhuluma mali inkinga ubukeki uyimali kwawena manje lama 20,000 owathembisa abantu angiwathole understand. Please for abantwana bami please. Yazi mase Wena waye ungabi nemali wena mselo. Ngena kanje ke mina ngiyovela ngithuleke vele khuluma nike. Okay sifuna imali bhuti asidlali la sifuna ukuhamba sinabantu abasimele futhi ababhiza abafuna siyobanceda and wena usimoshela isikhathi njengamanje. Ngiqeda ukukhuluma. Futhi yazi yasidelela. Sicela imali. Sicela imali. Okay khuluma lento ofuna uyikhuluma. Khuluma ke wena lento ofuna uyikhuluma. Ngiqedile ubhodla. Asikusabi siyakuhlonipha futhi uyazi leyo nto. Akunankinga ke sengiyanibuza ukuthi sengiqedile ubhodla. Sungakhuluma ke lento ofuna ukusitshela yona ufuna usitshela ukuthi bona ke kusesekhuluma kanje ngizomsiza kanjani. Okay uthini wena? Futhi asinalanga lonke la. Asisafuni usizo lwakho sicela imali kuphela. Asisafuni usizo. Uzosinikeza le mali. Angithi ngisho kona lokho ukuthi ngimnikeza ngizomnikeza. Nini? Okokuqala kumele ukuthi kumele sisuse lona sona lesinyama lesanazo ngoba. Sisusa akasifuni sisuse wesosusa thina neJozi Bioscope nezinyanga zethu. Asafune encedo lakho thina sesifuna i20,000 le owayinikeza qha. Kulungile ngokuthi namhlanje nginayo. Ningaza kusasa ukuthi vele uzobuyithatha kusasa. Lalelani angithi ngisho ukuthi udinga imali siswakhe. Yebo namhlanje ukuthi kusasa vekele. Kusasa uzoyithatha. Uzoyithola. Uzoyithola. Uzoyithatha kusasa. Ukuthi uzoyithola kanjani akufuni wena. Futhi mangabe wena uzothandazela ibhakede ligcwale futhi ngicela uyenze njengamanje uthandazela ibhakede ligcwale njengamanje sithatha imali yethu sami. Eka mali. Ngiyawukupa please ke kopa tšhelete ya ka ene ha ke sa batla utla story sa hao o na le ditori tse ngata it's been 8 months o destroyile life ya ka le bana baka uye understand lento webhuti or ucanga siyadlala mana ke sekuyimi umoshile lana kahle sokuyimi owanecala mana phela ngithi ngiyakhuluma unecala isikhathi isivumelano sidlulile mana phela ngithi ngiyakhuluma angiyakhuluma mase ningikhulume mase ngikhuluma okay bhuti okay asambe njengamanje siyosayina nawe manje usayine isivumelano sokuthi le mali soyithola kusasa kulungileke asishone khona mbambeni Mr Jones uyobaleka lo angimthembi mama ngicela ulandele ngizokuthola lapha emotweni guys mina angi-understand guys ukuthi kusuke sokutheni ayi ngizobe ngihamba angi-understand ukuthi kusuke sokutheni masizofika kule situation ekanje ukuthi mhlambe umuntu ubuya ekhupha imali yakhe ngoba exakekile desperate empilweni ukuthi ufuna ukuthi impilo ibe ngcono. I believe guys ukuthi ayikho imali ayikho i-shortcut empilweni ayikho into engakwenzekalela fast empilweni. Yabona njengamanje umama sefesana nesituation yokuthi ukhupha imali ovele bengenayo ukuthi ezofumana uncedo and manje bamqola kwaleyo mali yokugcina onayo. So into soyenza ngoba manje asifuna abantu abadlala ngabanye abantu sesenzele ukuthi naye ubhuti mangabe kunabanye abantu obaqolayo nabanye ocinga fana usazobaqola empilweni eyazi ukuthi ngeke safika nalapho. Into soyenza sohamba naye thina njengamanje kuyosayinwa le in agreement yokuthi kusasa lokho kusayo iJozi Bioscope ibinqonqoza la eminyango wakhe sizokholeka le mali le esifunayo. Guys mangabe unenkinga nayo lapho mbukele emakhaya ungalibali ukuthi imelelo jozibioscope.co.za ungalibali nokuthi sifollow ishe inkundleni zethu we are Jozi Bioscope everywhere. Most of all ungalibali guys ukuthi ni subscribe and ni comment nisixelele ukuthi nifila kanjani ngeepisode today. I'll see you guys on the next episode. Thohlo